Ngikugoba lo ngifuna ayeke ungijwayela kabi nokulokhu ngigolozela. Bosompukane, ubiza zonke iy'dalwa zakubo kwale ntombazane ukuthi zize izosebenza nathi. Ngiyanicela-ke bosompukane, cela ningilandele zonke iy'dalwa zakubo kwale ntombazane. La ngamandla. Ngicabanga sengiqedile. Awushaya ngathi uyeza iqede le mpahla ngihambe. Wena wendlovu kakhulu, wena kamakhanya, gasela okugasela ekhaya oyengweni, bosompukane. Mami shani. Wencamisile. Wahlala la wanethezeka nokhozi ubhizi nomakhalekhukhwini. Isebenza sendlini yona suyenzile. Noma ngathiwa ibikhona bengangize ngiyilokothe. Phela nawe nazo ezakho izandla. Hey, imihlola le. Sukela manini wena? Sukhuluma nami ngale ndlela okhuluma ngayo. Sukela manini mina ngizokwenza imisebenzi yabantu besimame. Kusukela ngaleli langa wena wathatha isinqumo sokuthi umoshe impilo yami ulethe umfazi wakho. Wedade, mina nawe siyazi ukuthi lokho akulona iqiniso futhi alukho olubi mina engangalenza kuwe. Angikaze kuhlukumeze futhi angikaze kubeke isandla. Alukho olubi owalenza kumina. Ungangicasuli wena. Sobabili siyazi ukuthi wena wangimoshela impilo yami. Wena wamosha ikusasa lami ngokuthi uvuke umhobholo okungiqabela ukuthi ngiqhubeke nezemfundo. Futhi awugcinanga lapho. Wena wakebhula umazisi wami. Yazi, wangibulala ngiphila. Ngakubulala uphila. Wedade, awubulawanga yimi, wabulawa yisiko. Futhi azekutshene wedade into ongayazi. Abetshabi kuphela abakwazi baqhubeke nemfundo yabo, bafikele emanyuvesi. Wena umZulu okwakho ukuthi uhlalele ekhaya, uwenze umsebenzi wale khaya. Mina ngihambe ngiyozama ukudla ngizokubeka la etafuleni. Ayikho loo nto leyo. Mina ngizohamba ngiyosebenza. Kumele ngifeze amaphupho ami, hhayi awakho. Hawu, ntombazane, umgodi omncane kanje, wena uma ubuka nje uzonela kulo mgodi. Hawu, kanti kuzongena mina futhi. Wakwambona umuntu embela ithuna. Eyi ntombazane, akahle isicelo. Awuthatha ikhanda umukele nawo bhasikidi bese ushona phansi. Ngangitheni? Selifikile manje intaliyane-kazi, selizokususa esikhundleni. Sengizothatha konke okungokwakho. Hayi ntombazane, ngathi uzosiphazamisa nje le call. Kuzomele ngiyibambe. Hayi mina sengibonile umphathi wakho akalazi ibhizinisi. Kulula nawucisha ifoni uma ezosebenza. Yebo Ndlunkulu. Ukuthi khona kade ngisabhizi ngakho kodwa ngiyeza manje. Ndlovukazi. Eyi wena uyamhlonipha lo mphathi wakho. Ungihlonipha ngisho efonini. Eyi wena ntombazane, isikuphapha. Iyenzakala njengamanje ukuthi mina sengiyahamba uNdlunkulu uyangidinga. Isisebenzi sami sami. Nana. Hayi bo. Nana yima phela. Yima. Kwenza ngifuna ukutshela wona before uhambe. Hawu lento ubufuna ungitshela yona ngingeke izilende mhlawumbe. Okanye iyaphuthuma. Yana. Yana ngiyaphuthuma. Before uhambe bengifuna ukutshela ukuthi ngiyabonga ngento ongenzele yona ukuthi ungisize. And ngikuphathele something ukuze ngikukhombise ukuthi ngibonga kanjani. Iphepha elibomvu nayo. Iphepha elibomvu. Oh shame, ngiyabonga nami into omdala. Imali engaka. Hawu, kanti kusencane-ke nana, kusencane lokhu. And okunye-ke futhi akukufanele ukuthi uhambe ngenyawo. Konje wathi uhlala phi? Hawu, kusukela nini-ke manje ngingangifanele ukuhamba ngenyawo? Kodwa-ke mina ngihlala ngale egqumeni. Izwa-ke nani, izwa ukuthi uhlala kude kanjani. Yazi kubekeka ngami ngabe ngithi sebenzisa lona leli phepha elibomvu. Manje into eyinkinga lizosuke limosheke. Mina sengicabanga ukuthi sivele ngisithole imoto la. Ziningi kabi imoto kulezi ndawo. Cha uthi njani? Kodwa nami ngiyibona ngifaneleke le. Ngabe khona le ndaba angitshele ngayo? Hayi bo. Akukwazi phela ukuthi azange ngahlala la. Oplastic bani futhi labo? Khona umuntu ongahlala endaweni enje? Hayi ngeke. Azande! Hayi ngiyomsangano wonke lo ngiyahamba. Ya wena chama boy. Yona ndlela ophila ngayo le hamba ushela iy'ntombi zabantu. Kanti ekhululeka. Qhubeka umbheke mhlawumbe uzogcina umtholile. Ubani-ke futhi wena? Futhi uba uthi ngidinga usizo lwakho. Angeke baba, cohlwane nami phansi. Yazi mfana wami, ayikho into engichaza njengokuthi uyalazi igama lami kodwa ungazi mina. E baba, anginaso isikhathi sokwazana noSikhotheni. Mina bengize kwintombi yami la. Awusuke futhi. Hawu, yona Ndlangamandla, wasuhamba manje singaqedile. Ngicela imali yami. Okay, ngicela imali yami Ndlangamandla. Kho mali uzoyithola kumina wena. Lo msebenzi lo sobe siwuqhubeke ngelinye ilanga. Okwamanje ngisaphazamiswe indlovukazi. I-jackpot ke niyicaphazele. Kuzongena ngale. Noma yazi ngoza ngizokuvulela. Zifika endaweni yobabi bashintshe ukwenza amajita yakwata izinja zempilo zifika endaweni yobabi bashintshe ukwenza amajita yakwata. Okay, Nana. Okay, uready ukuthi sami? Oh, Nana, before kuze kwenzeke something mhlampe ukuthi ngimoshe, ngifuna ukukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Hawu mntu omdala, umdala kangaka ungangizala. Hayi bo, nali ibhadi lami bo. Kanti mina ngikwangoma 90s yini? And futhi mina bengingasho kanjalo. Oh, shuthi inhloso zakho zokungifaka kule moto lo msangano ongitshela wona. Yazi futhi sengiyahamba mina. Hawu, nani? Sengayima phela ngichazele. Mina bengingasho ngaleyo ndlela ukuthi ngiyakuthanda. Nana. Ngibona nje. Sengishiya nale moto le. Wedade, ngicabanga ukuthi mina nawe saluxoxa lolu daba saliqeda futhi angifuni sibuye siphinde sikhulume ngalo. Sizwana? Kahle kahle wena uyakhohlwa ukuthi awuyena ubaba wami. Mina nawe siyalamana. Ngakho-ke awunalo ilungelo lokumtshela ukuthi ngenzeni, angizozwa ngawe. Wedadewethu, yabona ubaba lo okhuluma ngaye, ngisiqiniseko ukuthi la ekhona uyajabula ukubona indodana yakhe ifukamela udadewabo. Ukhuluma ngamuphi uyihlo? Ukhuluma ngalo owavimbezela uma ukuthi afeze amaphupho akhe? Awuthi ngikwehlisele umoya dadewethu. Ngiyabona ukuthi la kugcwele inkungu. Umqondo wakho udunga uzoswini. Awuthi ngikutsheneke dadewethu into ongayazi. Yabona ubaba akuyena lo wavimbezela umama ekuthini saqhubeke neney'fundo zakhe. Wavinjezelwa usiko umama. Tshela mina-ke mnewethu, iluphi lolu siko okhuluma ngalo wena? Leli livimbezela abantu abadala ekutheni basisele iy'nqumo zabo, baphile phansi kwey'nqumo zabanye abantu. Nqabisile, ngathi uyakhohlwa wena ukuthi yimi omdala kuleli khaya leli. Yimi omdala kuleli khaya, angeke ngiqophisane mina nawe, ngeke ngiphikisane mina nawe. Sezwana? Futhi okunye kumele ukwazi ukuthi yimi inhloko yaleli khaya leli, yimi oshaya u-five kuleli khaya leli. Yazi lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi uzozwa ngami sengihembe. Wena nje Boloni, ngisacela ume kancane. Mnewethu, bengicela ukuthi le nto esiqeda kukhuluma ngayo uyidlele amathambo engqondo. Ngoba ukuphumelela kwami kuyafana nokuthi ukuphumelela kwakho. Ngifuna ukuthi siphume kulo mjondolo esihlala kuwona. Hey, akuwona umsebenzi wakho loyo. Umsebenzi wami ukuthi siphume le mjondolo. Owakho umsebenzi ukuthi uhlale la ekhaya, wenze imisebenzi yale ekhaya. Yazi, ngifuna ukubuya sekuphekiwe la. Njobuluni, mfowethu, bengicela phela ukuthi ekuhambeni kwakho ubuye nokuya ngasethunjini, asinakho ukudla la ekhaya. Hayi bona siphuphu, uyahlanya nani ushayelana? Yazi mfana ngike ngithanda ukuthi umuntu uma ngimshayile angangibuzi ukuthi ngimshayelani kodwa naye abuyisele. Hayi bo mfethu ngavele uhalela ungishaya. Mfethu awukahle suka suka ngidlule. Yena mfana ususe lento yakho la kumina. Okunye okwesibili, angithandi umuntu ozenzela ey'ntweni zami. Azanda intombi yami and angifuni lutho ngayo. Hawu mfethu, kade ungishaya ngako ngishayela intombi yami. Kanti iyakhululeka mfana wami, bengingakushayi, bengisakuthinta. Njengamanje senza isivumelwano. Sothi uyahlukana nentombi yami noma mina nginamathela kuwena njalo. Hayi bo, hayi bo. Kanti kukuwena mfana wami ukuthi uyahlukana nentombi yami noma uzokumele lokhu ushawa njalo. Choose my skate. Asha amadamane amanzi. Wosi lapho Ntaliyane. Nina nobabili ilwani khona la. Kube uqhude manikiniki. Hayi ngeke ngilwe mina. Omunye ufika nomnesi omunye ngiklasi. Hayi khohlwana. Ngeke ngilwe. Yazi ave ungichaza nenkani yakho ngoba uyashesha nokushayeka. Kanti futhi akekho umuntu ophikisa intalanekazi. Uma selikhulumile likhulumile. Mina ngiready. Nawe uyazi, intaliyane-kazi nentaliyane akulahlani. Ngila for wena. Sungaqala-ke umcimbi. Xing, xing.